Isikhathi sini lesi la khona bafethu angisho kunini la khona as long as skill sokudlala ikeyboard asimbuzi waphenduka nini akafiki kwi-altar call uyayidonga i-altar call simbone seme phambili emsamo eshaya ngoba kuthiwa sizocula kanjani sohlabela ngale engekho oshayayo isikhali sinlesi la besifaka khona kumoya sebeshaya sebeyasazi nathi ukuthi we are too emotional bafaka modulation bayenza inyinyizele kuze kunyakaza ama-emotions zakho bese ube ngathi ukumoya kanti awukho kumoya ama-emotions zakho athintwa ama-strings. What time is it now? Isikhathi sini lesi esizona basifaka basale ngaphandle. What time is it now, ladies and gentlemen? Uthola ukuthi ngimila mfundisi intombi zami zonke lezi engangifike nazo. What time is it now? Ukuthi ngiba nesibindi sokuba nayintombi ngiyumshumayela. Isikhathi sini la sibo? Isikhathi sokubuyiswa kwezinto eseyitshontshiwe. Wagcina nini ukukhalisa isathani sithi ngibanje ngoba asawabambi manje ashonaphi. My question ashonaphi ngoba kade khala phakathi kwabantu asho ukuthi ade ngithi ngizobulala leli bandla ashonaphi asentisa acamouflageile nawo afaka okhololo nawo aphatha imbhobha acula ashumayela ashonephi amadevelopment mawuthi hayi sesiwanqobile siwanqobe kanjani sibanda kangaka kunaqala siwanqobe kanjani sikule condition esikuyona siwanqobe aphi asithelepi yina nyamalala. What time is it now? Isikhathi sini lesimanje. This is the time of revival. This is revival time. This is reformation time. This is restoration time. Isikhathi sokubuyela kwezinto sika ebandleni zantshontshwa usathane. Isikhathi semvuselelo lesi isikhathi sokubuyela kwebandla back to its position. Ibandla likho kwiposition la. Ibandla kumele libuyele back to the position. Ibandla limuke wonke amandla anika umpostoli othile. Limuke lonke lanika umfundisi othile olphethe. Noma ukhuleka usakhuleka ubaba Nkosi Nkosi uJesu uNkulunkulu kaBaba wami usibanibani. Indlela esibafundise ngayo le. Uthi sithi thina uNkulunkulu ekakuzwa ufuna uNkulunkulu kakhuzwayo. Ekakuzwa ungakakusho lokho. Siba hypnotizile abazalwane saba stripper of the power they have. Kanti iBhayibheli lithe bonke abamamukele wabapha amandla. Amandla bakwethu kule revival yokugcina ngeke asetshenziswe ngeke atholakale umuntu onetitle kuphela. Namhlanje sandelwa ama-title ithi ngalingaka lokufana lobe khula kamnandi kangaka usesindwa obishop no-archbishop sekuneyigqoka ayithwele ekhanda siphakamisane sodwa ifingane ibulawa amapositioni esinika wona thina. What time is it now? It is the time of revival. Isikhathi semvuselelo lesi. Mshelo makhali isikhathi semvuselelo lesi. Isikhathi semvuselelo lesi. Isikhathi sokubuyela ibandla back to the position. Isikhathi sokubuyela niyazi iposition kaYebandleni uChrist uJesu. Christ Jesus is the position of the church. If a man is in Christ, is a new creation. Once wafundiswa ngeposition yakho kuzophela uhambe uphathe iwasho uthi ama-faith water uphathe amafutha kuzophela uhambe unikwa iy'taputapu unikwa abantu ngoba uyayazi iposition yakho. Once you know your position, no one can brainwash you.